igcoka Melisha umshovenkani wabanenkani umthandeni mfoka Manqele indlebe iphika isize ithola ngempela iyathenishini intokazi lapha uNatasha ecula ngayo engomeni yentsha lapha ethi Natasha ungikilani. Njengoba simbonile uNatasha eyipostile ngempela ingoma lapha ey'nkundleni zokuxhumana lapha ku-Instagram. Siyathemba ukuthi hhayi mhlampe sekuzolunga wafaka amehlo lapha ngempela nabukayo bamncengelayo nabantu umntakaManqele mfoka Manqele madoda bathi hawu phela Natasha sasesuvuma phela awu. Kanti-ke i-albhamu kaShweni Umtekhala entsha izotholakala kanjani ey'tolo ey'dayisa umculo online kuma-digital stores kusuka mhlaka 10 nje lungisa imali yakho uyitholela kanjani icwecwe elisha lalezi nsizwa. Ngale kwalokho angiphume nangumalume uDJ Tira khona udaba lisiphathele lona la. Lalela-ke nazo-ke ifika seligayiwe iphepha kuthiwa konakele bafethu ngomhla ka-17 December lapha Nemzo Lifestyle. Lalela kuyashunqa okugcina-ke Verulam will never be the same again. Kunobhodi laphana hawe ma ishu. Okay, lalela ezamaskandi bavele bayibamba bayigoqa bazithi bathi Khuzani bathi Ngizwe Mchunu base bevala ngegcoka Melisha eminyango kwathiwa hey base kuthiwa dlala Thukzini kwathiwa dlahla Mshunqisi kwathiwa Amarodi kwathiwa Stoki kwathiwa chike tsa. We'll see you there.